Mntana omuntu, wena ngokomqondo emehlweni ami usasibutubutu, ngokwenhliziyo usanobuntu, mina ngifune muntu. Nokangena phakathi kuyithatha enze muhle, asinakuthemba muntu ngoba umuntu ngumuntu, kepha thina funa siphilele bonke abantu. Ngoba umuntu ngumuntu ngabantu, sithandwa ngicela sibili ikhaphula isibonele eyakhayo. Igijima uthando lolumnene olukhazimulayo. Kulolu thando ngicela singamfaki wesithathu, kepha kube yithi esibambisanayo. Emhlabeni onezilingi ezisabekayo. Kepha oluthi uthando silokhu sibeka kumdalo wasidalayo. Nentombi eyangizalayo. Avizogigiza ngenxa yenhlanhla ekusasa kuwe engiyibonayo. Noma sekengangibeka amagama bese ngikufanele okanye ngongifanele, kepha ngawe ekhanda imo osanganayo. Uthando lwakho langifica ngisehlane, ngiphelelwe amathemba, ngidle ngomhlane. Ngangithi ngiyagula mhla ngikubona okanye umkhuhlane. Inhliziyo yagxuma ngayibona ngisemathandweni, ingqondo yayithi ngiyalingwa ngisehlane. Phela ngowesifazane bese ngidelile ngaye. Wafika kwakushintsha konke lokho, wanginika uthando kwakanye. Inhliziyo nomqondo wami balamukela lelo thando ngezandla ezimhlophe kanye kanye. Emhleni yokuphila kwami sengifisa amasigugu asiguge kanye kanye. Nesizukulwane sethu ntokazi yami sesiyosikhulisa kanye kanye. Noma ngale kwethuna singafikanga kanye kanye, kodwa ithiyo zomhlaba ngifuna siyinqobe kanye kanye. Umhlengi Black Zila sithathu.